Uyabona impela umuntu wesifazane uyakwenza ube buthaka. Uyakwenza ube buthaka. Yazi ukuthi kwake wathi ngo 1996 ngifunda uStandard 1 lo sekubani manje seku grade 3. Kunentokazi angangiyithanda kabi eyayifunda amaklasi aphambili cishe yona yayifunda uStandard 4 ngoba yayindala kimi. Ayingithi mangiyibona manje ngijuluka mangiyibona ngiyisaba le ngane. Kanti kuzoba neterm la kade kuvalwe khona izikole. Sekuyabuywa ke ngithi utshani bukhula ngazi kwa uthembani lapho. Kwafika lo gandaganda leko ozogunda kutshani ke. Ngangiqala ukubona lo gandaganda. Wakhunda utshani. Sasibuqoqa ke singabafundi. Baba indunduma kutshani. Sekuthi ngebreak ke amantombazane edlala inqabeshu. Ngizobona abanye abafo bashaya amafolo. Lokuthiwa amafolo bethi gomonqo. Akaze ngayishaya ifoni nanini. Sengibona kulesi xuku santombazane la adlala inqabeshu. Ikhona le ngane. Ngathi madoda namhlanje. Ngiyayingena ke le ngane ngiyasithatha isicoco. Labafana bashaya amafoli. Bazongihlwitha le ntombi lena. Ukuthi kungalindele umuntu. Ngabe ngihlehla abantu benganakile. Ngasuka ngelikhulu ijubane ngathi ngithi ngiyoshaya ifoni ngafika ngathi gogo ngeqolo. Ngavuka ngayiqinisa oqhasha imthambo lapha esiphongweni ngayiqinisa manje. Ngahamba ngeza ngathi angibuzwanga ubuhlungu. Ilapho ngaqala khona ngabona ukuthi fuck man indaba ukuthi wenze into obuyenza into esifazane ngeke mina. Ngaqala